Umazi igeza lendalo mhlongo uzandla ezincane kwalebha mshele Mtuba uthi ena kanti eCarnival City angiyi ngadi ngoba phela ngiyafuna aningibuzele kuZuma asiyakuyamalala le post ke. Ngikhumbula le ngoma yayidlala uMdumazi ethi sebexabene bonke abantu abakade bengisukele bengihlanganyela. Le ngoma kaKhuzani leyana enizwile idlala amaqala le video le. Vele ngikhumbula yona ukuthi hey ngabe wayegiyela uMdumazi noma wayencokola amancoko kumaskandi ke maningi ke vele asazi kodwa nansi indaba simemezela kusemthethweni omunye wabaculi abanohloze abazohlonipha istage saseCarnival City ngomhla ka2 May 2026. Igama lakhe nguMafikizolo insizwa efike kwezwakala eshaya ihit after hit iwahlanganise ngendlela ehlukile futhi uyajabulisa okumenza abe ngomunye abaculi abahloshwe kakhulu kule ndima uzobehlanganisa iBlue Nation umculo wakhe ongasoze walibaleka ongasali ngaphandle komlando omkhulu waseshiya ke link ukuthi amathitha athola kanjani uKhuzani uyeke lo uMafikizolo owengoma eyahlonisa unyaka laphana okhozini wenqonyoko ingoma esisondele ku33 million noma isifikile asazi laphana ke ku YouTube yaphinde yadlula kuma 22 million streams laphana ku 25 million streams bangicabanga laphana ku Spotify. Yes, ngiyacabanga ngifile u25 if akafiki iningixole ngaza kwethu ukuthi ingoma lezi nengakhulu nathi sibona nje masihlula kumlando lo gcina sisayilandeli kahle kodwa nje uye nje umuntu ke ozahle kakhulu online owenzela enye into uMafikizolo and usethenge nezimoto not even imoto okusho ukuthi nake kuyamsebenzela lokhu akwenzayo uzoba ingxenye ke eBlue Nation Carnival City ezoba nge2 zika May 2026 lapha eCarnival City ke kusasa ke namhlanje ntambama sizothola ithuba ke lokuthi ke na sivezele omunye umculi njengoKhuzani abethembisa ukuthi uzosivezela umculi ngamunye ukuthi bani ke ozobe khona ke ozoba ingxenye ke yani eCarnival City mase kusondele kakhulu abase beconfirmiwe ama-poster ayoba maningi ke ngosuku oluyi1 niyobona sekufana noma 3 or 4 ngesikhathi esi1 kodwa kwamanje nje basanivezela lokho ke nisahle ngaza ukuthi buke lokho sizokureporter kwamanje ukuthi hey uMdumazi balo uyacisha lapha ku Facebook kodwa ke isiyodwa nokuza nisalahle.